ngake ngaphupha kunetha imvula eshisayo. Amathonsi wakhona yashisa. And ngaleso sikhathi inyawo zami ayimile phansi. Yes. Zintanta emoyeni ngangaka nje ngiyentanta la emoyeni. Kwase kuyahayizwa esikoleni ngo 1999 ke manje sengikwa grade 10. Maqala unyaka kwahayizwa esikoleni futhi yime ngabaqalela. Waqala ukuhayizwa. Esikoleni ukuhayiza. Yabona umusa uNkulunkulu angikhombisa wona lapha ya. Ngangiyofela endaweni engingayazi la ngaziwa umuntu khona. Kube yilo baba wengane osenkingeni. Bakithi. So yayibona lonto leyo. Ngiyakuzwa Engathi ngavangela. Ngibatshela abantu ngalo Jesu, ngibatshela ukuthi ngisukaphi. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelela abazalwane kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Sibonge nje sisagciniwe kungumusa kaNkulunkulu. Ungabusayishintsha ke le channel. Hlala nje kanjalo namhlanje siphethe indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Mhlambe nje mawuqala nje ukubona le channel ngasayindawo, angiqale nje ngokubonga bonke abantu abasubscribeayo. Ngibonge ngama comments enu amahle, nihlala nikhomenta kahle bazalwane. Angaze nginibonge. Yazi nje angazi ngathi nje nikhethekile. Ama comments enu ahlale mahle ngaso sonke isikhathi nama likes enu. Angedwa today singinosisi la ophethe ubufakazi obuhle indlela esimangaliso. Wena ke nje ngiyazi kuzolokhamba kungena ama advert. Isicelo sami sisodwa nje ukuthi nje ayiwabukele nje ngegama lika Jesu, ungaskiphi ngaphandle mayinde kakhulu ke ungaskipha ke lapho. Kodwa nje mangabe ukuthi nje advert nje kahle ayicha bukela nje mzalwane iyasiza thina. Khona esikutholayo okwenza nje ukuthi nalomsebenzi ukwazi ukuthi uqhubeke phambili. Akeke ngibingelele usisi uSimangele. Angithi yebo. But ke wena uzochaza nje konke. Ithi mina nje ngachaza okuningi, wena uzochaza nje konke nje ubufakazi bakho nje but okwamanje siyabonga ukuthi usuke all the way from Newcastle uze uzofika la ekhaya siyakwamukela. Yebo ngiyabonga kakhulu baba uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela. Ngiyabingelela baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ngiyabingelela bonke ababukele nabazobukela. Hallelujah. Kunjengoba ubaba echaza ngingoSimangele ngingwakwaKhumalo. eNyukhasela. Yebo. Yeah. Siyabonga kakhulu. Njoba nje nawe uqala ukufika and nabazalwane abakwazi. Ngiyangithande. Yazi abazalwane banenye ibackground. Omunye nomunye une background yakhe. Athi uma ngabe ixoxa ibe related nomunye umuntu osekhaya. Uthola ukuthi nje ngale background yakho nje sowuvuselela omunye umuntu osekhaya. Mhlambe nje ke siqale ngayo ukuthi ubani usisi Simangele wakaKhumalo nje like ukhule kanjani. Wathi nje uzalwa wavele wasindiswa yabo nje mhlawumbe ubuyiphethe kahle nje lolo hlobo nje yebo. Yebo. Ngiyabonga baba Nkosi yami ithuba. Yes. Mina kahle ke ngizalwe ekhaya elingakholwa. But ugogo besonta. Oh yes. Ngazalelwa ekhabo mama. Mangizalelwe ekhabo mama eNkandla la ngiphuma khona. Yes. Ngiphuma eNkandla baba. Ngazalelwe kusikababa uZuma. Yebo. Yes. Umakhelwane wakhe? Yebo. Oh, bakithi. Sabingelela eNkandla. Jesu inkosi. Yebo. Jesu Kristu inkosi. Yebo. So ngazalelwa ekhabo mama ngikhula nje ngumlanjwana. Yebo. Ekhabo mama wasithola umama sabababili.
ngakhula ke mina ke kunezinto nje ezistrange ke bezenzeka ngizalwanga angithanga ngizalwa noma ngiqala ukuhlakanipha ngase sengiyasindiswa cha. Yes. Ngaqala nje ngokulandela ugogo wami eZion, umama kaMama wami. Oh yes. Ngihamba naye eZion, ngithanda ukusonta, ngangumshayi wesigubhu esontweni eZion. Yebo. Kumnandi nje kufundwa nombhedesho lapha ya. Exodus chapter 20 okukhulunywa khona ngemiyalelo eyishumi. Oh yebo. Yeah. So nje kwabamnandi ngakhula ngaqala ukuhlakanipha. Yes. Ngithese ngiqala ukuhlakanipha sengikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Sengithi mangabe ngiyesontweni ngibe nalomqondo ukuthi ngizomdoja ugogo mangabe sesibuye enkonzweni. Ngoba indlela yesontweni idlule ehlathini. Okay. Yeah. Okay. Sengiqala ukuhlakanipha nami. Oh yes, so, alright. Masiphume esontweni ngikhumula umNazaretha wami, eduku lami yagoqa, ngifaka eplastikini. Ngidlulela ke ehlathini ke sasuke sisayinelene ke no boyfriend ukuthi kumele sibonane. Oh yes. Yeah, hayi izono zona bafowethu ngizenzile. Yebo. Nami kungehlele nje okwehlela abanye emhlabeni. Angazi noma kwakuyindlela uNkulunkulu angilandisa ngayo ubufakazi yini. Ke nami ke ngaqala ke ngashelwa. Yes. Ngavuma ke nami ngayivuma insizwa ke. Sidlala nje lo macashelana ke. Ngafunda ke ngaze ngafinyelela kwa matric. Oh yebo. Kodwa ngingakafinyeleli ke kwa matric ngisakhula nje. Kunezinto nje ezistrange engangike ngiphuphe. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga. Ngangike ngiphuphe, ngake ngaphupha kunetha imvula eshisayo. Amathonsi wakhona yashisa. And ngaleso sikhathi inyawo zami ayimile phansi. Yes. Zintanta emoyeni ngangaka nje ngiyentanta la emoyeni. Ngime nje emoyeni. Yes. Iyanetha lemvula kodwa futhi awashisi lokho kubhlungu. Oh. Amathonsi nje neda amathonsi ashisayo. Amanzi ashisayo ayacontsela kimi. Yes. Kodwa ke ngangasindisiwe ngaleso sikhathi nganga-understand nokuthi kwenzakalani. Yebo. So ngaqhubeka nje ngakhula. Kuthe ngo-1995 sasikade sivakashele umama eGoli. Yes. Umama wayesebenza emakhishini eRandburg. Kwathi ngoJune makuvalwa izikole sahamba nosisi wami ngoba sibabili kwethu kumama. Oh yebo. Yebo samantombazane sibabili. Savakashela ke umama eGoli. Cha safike sahlala kwamnandi ke eJardini loMlungu. Kuthe nje sekusondela izinsuku zokuthi sekuzovulwa izikole kumele sibuyele ekhaya. Yes. Umama waqala wagula. Wayenesifo somopho. Sasingazi ke nokuthi kuyini wona umopho because sasingakafinyeleli kwi-stage sokuthi sesiyakhula thina. Yes. Emva kwalokho umama wahamba ke waya eklinikhi. Maye eklinikhi bamtshela ukuthi hayi uphelelwa amandla kubi kakhulu kumele ukuthi adlulele esibhedlela bambhalela incwadi ukuthi akadlulele esibhedlela. Yes. Maye ebuya esixoxela lokho ukuthi ayi eklinikhi bathi angidlulele esibhedlela okusho ukuthi batabami imali ebengizonithengela ngayo impahla njengoba nizokwehla nekhaya angisezukunithengela. Ngenxa yokuthi sekumele ngiyokhokhela udoctor. Yes. Kwasho ukuthi kunobaba owaye esebenza ingadi khona lapha eJardini. Oh yes. Lo baba lo usindisiwe. Thina sasingakazi indaba nje yensindiso. Sasingakwazi nokuthandaza sethi ngegama lika Jesu into esasingayazi nje. Yes. Bakithi So lo baba wamxoxela umama ukuthi ey baba usibani. Nakho la nginenkinga kanje manje sekuthiwa ngidlulele esibhedlela. Lo baba wayesethi hayi
before uhambe esibhedlela sacela singene lapha eroomini lakho siguqene isithandazi. Oh yes. Sangena ke eroomini kaMama ke saguqa ke. Wathandaza lo baba eguqile ke wathandaza ngamuzwe ethi ngegama lika Jesu ngixosha odokoloshi. Hey ngangiqala ke lo yamthandazo nje yana ngangingawazi nje ukuthi mawukhuleka ukhuleka kanje destroy amadimoni udestroy odokoloshe. Yebo. Thema ethi amen. Waphuma wayoqhubeka nomsebenzi womlungu engadini. Oh. Yeah. Umama angene ebathroom etoilet. Mayibuya lapho usitshela ukuthi hayibo bantu abamsengiphilile. Wow. Asilungiseni manje sikhuphukele ezitolo ngiyonithengela impahla. Hey bakithi. Kanti wayesephelwa ngisho namandla okuhamba. Wanqamuka same time umopho baba. So ngaqala ukuzwa lapho ukuthi oh kunento okuthiwa insindiso, kunento okuthiwa uJesu. Mawukhuleka uthi ngegama lika Jesu. Yebo. Kodwa ngiyasonta njalo eZayoni. Ukuthi nje ngibambela lawo mavesi nje. Oh Isaiah 55 we nina nonke nomileyo. Yes. Angi-understand nje ukwayona leyo ukuthi kwakuthiwa obana bomile. Yebo. So ayike bese sihamba siyothenga ke ayilufika usuku ke sehleke sihambe siyekhaya. Uma wethu usephilile kuthi ngoDisemba umama wayehamba unyaka wonke nje mayehamba. Yes. Ngesimo sokuthi vele emakhishini ngaso sikhathi kwakholwa nje imadlana encane. So wayehamba unyaka wonke abuye ngoDisemba. Afike ke ngoDisemba. Yebo. Hawu kanti lo muntu ukushuthi wasala wasindiswa. Wabambelela kulento yalo baba lo obemthandazela. Oh bakithi. Yes. Mayefika simhlangabeze sijabule mayefika ekhaya enza into angakaza azayenze. Avela athi asithandaze. Yes. Umkhulu wami ke wayijabula ke makufika umama. Ngoba wathi umama uphathe ikhala kahle. Oh. Yeah. Ezobaba. Yebo. Uphathele ubaba wakhe nomama wakhe ikhala kahle amaswidi aseGoli. Yes. Awalindele umkhulu selindele uhlezi lapha esigqikini sakhe ulindele ukuthi indodakazi ayivule phela izikhwama sidle kumnandi. Umama wathi nje ngicela sithandaze. Wakhule kumama wabantu waze wakhala. Wathatha kunalezi induku lezi ehlonywa makuduma izulu okuthiwa abafana. Ngiyangizwe ngabafana angibazi banjani kodwa induku nje egawulwayo zomuthi zesihlahla esithile bese ipendwa ke ngesitaputapu esithile ke somuthi. Oh yes angiqala ukuyizwa indaba yabafana. Yebo hosha abafana lapha endlini kwaRawonda bahoshe abaphule abafaka esikhwameni ethi uzohamba nabeze nabo la eGoli ezobashisa enkonzweni. Oh yes. Ezoshisa ithi xoxa yonke into yakhe ngoba naye umama wami kade sonto eZayoni. Oh yes. Zala eGoli. Oh so wafika ekhaya ke waqoqa yonke into ke ethandaza ke futhi washeshe nje wabuyela emuva. Zathi nje mazithi nje January wasuka ekhaya wathi usebuyele eGoli yena. Kanti usenalento yokuthi ekhaya bayazi lento engifika nayo lensindiso yayibona lonto. Ulangazelela ngathi angabuyela emuva ezoqhubeka nokuya enkonzweni. Yebo ngizwa kahle. So ke ngayithola kanjalo ke insindiso mina. Oh yes. Wathi umama esebuyelile ke eGoli kwaba nomakhelwane wami wakwaSibiya. Yes. Yebo umakhelwane wami usisi wakhona naye sezwa kuthiwa sesindisiwe. Wow. Hawu ngijabule ngithi awukade ikhona lento. Ngokuthi umakhelwane ke ubethi mayibuye emsebenzini yimi lo yangiphuma ekhaya ngigijima ngishona khona ekhaya likhona vele iBhayibheli. Waphela siyasonta eZayoni. Ngiye neBhayibheli ngiyakhumbula ukuthi ngake ngavula abaseRoma 10:9. Yep. Ngathi ngwafunda lawo mavesi lithi lelo vesi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukholwe enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile uyakusindiswa. Yebo.
So ngalokhuza ke ngabuza ke kulosisi ke wakamakhelwane ngathi nami ngiyavumelana sisi nalelizwe kusho ukuthi sengisindisiwe yini. Wathi usisi hayi mawukuthi uyavumelana nalo ndodakazi. Yes. Woza ke nguvumisa uJesu. Ngokhulekele. Yebo. Ngamukela kanjalo kuJesu. Ebuncaneni bami. It was 1996. Yes. Yebo. Okay. 1996. Ngisindiswa okokuqala. Lokhu kobungane kokuthi nami ngiyayithanda lento efike nomama wami nangu nosiswa kamakhelwane nayo useyaqhamuka nalento okusho ukuthi into ekhona le. Yes. Hayi ngicabanga ukuthi kwaba unyaka owodwa wasuke washada masinyane yena lo sisi ngawo 1996. Yeah. Washada wamthatha kumkhwenyana wakhe mabeqeda ukushada bahlala khona la eGoli eLukopo. Yes. Yeah. So ngizama ukuchaza ukuthi insindiso ngaqala ukuyazi kanjani ngamuphi unyaka. Kwahamba ke ayike ziyabuya ke esikoleni mawuke wathi usindisiwe. Ngoba wena umthatha nje uJesu nje usafunda. Ngisafunda. Ngo1996 ngangenza lokho asebethi yini bani ugrade 7. Yeah. Sasato standard 5. Standard 5. Okay. Kwathi ngo97 ngangenza ugrade 8. Yes. Yebo. Ngo97 cha ngangisayibambile. Ngisasindisiwe impela nje. Ngisho impela ngithi angisindisiwe ngihamba nabazalwane. Kumnandi nje saqala nemkhuleko ke manje endaweni yangakithi siya kiwona lo muzi wakaSibiya. Sifike sikhuleke entambama. Bashada ke ngawo u1996 esezophela. Ngo1997 bathi ukuhlala nje kancane base bayahamba ke bathutha ke wahamba lo sisi lo eseshadile ke. Yebo. Sasala ke kodwa ke ngokuthi bakhona basebephendukile. Sasala sayibamba. Yebo sayibamba nje saqhubeka nayo. Yebo. Kutheke mawusiyophela ku1997 ziyakhubana ke ingane zesikole especially mawusanda ukuphenduka usanda ukusindiswa ungakafundiswa nje futhi ungakamtholi nomuntu ozokufundisa ukuthi kahle njengoba usuthathe lesi step from now on kumele wenze kanjani umzalwane uphila kanjani. Yes. So ke ngawa ke nami ngokulalela ke laba ababengibhuqa ke abantwana besikole hayi agcina ngiyidedela ke lento kwaba i-peer pressure. Yebo. Ngayidedela kwathi mase ngenza ugrade 9 ngo1998. Ngaqala ke unyaka usuyophela nje ngaqala ke nami ke qala phansi ke ngaqoma ke. Yes. Ngamvuma nje umfana nje esikoleni. Awu ke lo mjolo ke nje ongasho lutho. Yebo wasesikoleni. Yebo wasesikoleni. Yebo. Kwase kuyahayizwa esikoleni ngo1999 ke manje sengikwa grade 10. Maqala unyaka kwahayizwa esikoleni futhi yime ngabaqalela. Waqala ukuhayizwa. Esikoleni ukuhayiza. Khala. Ngiyazi lento leyo ukuthi ingane ivele isuke nje ikhale nje ingane nje. Yebo. Kushuthi ngiyacabanga ukuthi ngangenwe nje imimoya. Kangangokuthi ke lento ngaqala ngayizwa ngisekhaya. Ntambama. Ngizwa nje ngiba umzimba wami ucindezeleka kwangathi nje ngiyagula kwangathi nje kunento nje ngizoyibona mhlambe esabisayo kodwa futhi ngingaboni lutho. Ngacobeka nje ngaba down ngamtshela ugogo ke ngoba besikhuliswa ugogo umama kaMama. Yebo. Ngisho ngithi angizizwa kahle ngiyagula kwenzeka kanje. Kanti vele ngikhule nje ngumntwana weak. Ohluphayo nje olala esibhedlela. Njalo nje ngoDisemba mina ngiyazi ukuthi mangalalanga ngeChristmas after Christmas ngiyolala esibhedlela.
Oh. ngikhule nje ngilolo hlobo lomntwana nje weak ngicabanga Ubanje ukuthi ukugula okuhlukene futhi. ngangihlaselwa kakhulu i-asthma Oh yes. isifuba nelokhuzane nesifo sendlala isimo kahle kahle sasingekho sihle Ekhaya. Oh yebo. sasingekho sihle isimo so nje Yo. wawujabulela ukuthi nje mangilitholile lo phuthu netiye Eish yayibona loo nto leyo. ngiyabona. So ngake ngiyakhumbula nje ngake ngolala esibhedlela ngenxa yekhwashi Hey. kodwa ke wangikhulisa uNkulunkulu nakho ngikhona ngiyaphila Nakho khona impela iyaphila. hayi ke bese lento ingivuke mangabe sengisesikoleni futhi ngakusasa ngesikhathi nje sebreak mase kuzoyiwe breaking Yebo. ngo-10 ekseni ngiyizwe lento like engathi umoya thizeni bese ikhanda lithi zwi ngiqale ngihleke ngitshela umngani wami la edeskini ngithi nanso ke leyo nto ngihleke ngangihlekela ke nje mina esikoleni nje bengumuntu nje wamahlaya Oh yes. ngihleke lokho ukuthi baze bahleke nabo yaphuma ibreak zeza nezinye izingane ezingazi ezingijwayele zizongibuka ngiyahleka manje la edeskini angazi ngihlekani Hayibo. Uyabona ukuhleka lokho ukuthi kuze kuphume inyembezi ngihleke kuze kuphume inyembezi ukuhleka kwami kuvele kuphenduka ukukhala Hayibo. ngibe serious ebusweni ke manje ngikhale hayi zaqala lapho zathuka izingane zihamba ke zo report staff room hayi ke base be staff room ke othisha ke bakhuluma nami ke base becela ukuthi ngiphelezelwe komuntu wasekhaya ke ngihambe ngiyekhaya cause nababazi ukuthi kwenzakalani omunye uMiss wangi-advise ukuthi wangilayila isangoma wathi angofiki ngisho ekhaya ukuthi abongise esangomeni usibanibani ngoba kungenzeka ukuthi nginemimoya mhlambe ngiyathwasa hayi mangifika ekhaya mangiphuma nje ngaphandle kwesikole ivele iphele leyo nto leyo Hawu. lokho kukhala kuvele kuphele Yonke nje. asuke nje ukuthi sekuthiwa ngihambe ngiyekhaya mina ngisakhali nje kodwa ukuthi sebethe hamba ekhaya ngahamba ngafika ekhaya ngakusasa ngalova ke uma ngifika ekhaya ke ngalelo langa kuthi nje ntambama bese umalumekazi wami Yebo. nodadewethu ugogo abathume esangomeni sakamakhelwane ukuthi bayobhula ukuthi kungani ngihayiza isangoma kuthiwa ke saqala ngokuhleka ke Hawu. Angiyazi ke lento sahleka isangoma sathi hayi uyathwasa lo ngaleso sikhathi ngineminyaka emingaki ewu15 kuya ku16 Yo. athi uyathwasa ungenwe yimimoya kamama wakhe umama wakhe wasuke wasindiswa Hawu. nomoya wobungoma lo moya wobungoma obukumama wakhe wasuka kumama wakhe weza kuye babuya nalelo gama ke babuya umalumekazi kayi wayejabule ke ethi sesizowane sangoma esincane la ekhaya Hayibo. Yangiphatha kabi nje lento ngezwe nje ukuthi yangicasula ngathi mina sithi ngimukela imoya kamama ngenxa ukuthi uma umsesindisiwe nami ngizosindiswa Nakho ke ngabuyela kanjalo kokwesibili ke futhi ensindisweni alright ngariphenta yebo ngizama ukubalekisa le mimoya kuthiwa isuka kumama wami ngenxa ukuthi umama wami sesindisiwe oh yes ya ngariphenta ke bafika bezothandaza abanye abazalwane nje engibaziyo uNkulunkulu wangisiza ke oh yebo ya ngariphenta ngabuyela kuJesu yes kodwa nje futhi esengisizile ngingasahayize ke sengi right akuphelanga ngisho unyaka ngabuyela futhi ezonweni yes lapho ke engathi mangi kulokho kuwa lokho kwesibili yes ngavuka sengivuka ke nabantwana babili oh yeah
Yebo. Kuba boyedwa. Oh, baba bahlukene. Mm. Oqala umntwana ubaba wakhe ngangifunda naye umatric. Oh yes. Yebo. Ngamkhulelwa ngifunda umatric ngambeletha ngonyaka olandelayo. Yes. Emva kwalokho ke ngalokhuza ke ngithe senginomntwana wesibili. Yes. Ngamthola lo mntwana wokuqala. Ngendlela nje nami engayi-understand. Kodwa ke vele phela usuke uexpecteni. Uma ngabe uyolala. Yebo. Nomuntu wesilisa. Yebo. Okubhlungu kakhulu ukuthi ngangilala naye ngashadile. Nokho lokho uNkulunkulu ke wakwambula ke sengirepentile ukuthi kahle kahle vele ngangilindele ini. Oh yes. Because ngangisezonweni asilali anilalani ningashadile. Hayi emva kwalokho ke ngokuthi ngangamthandisisi kahle cha ngifuna uqamba amanga abazalwane. Yes. Angazi nami ukuthi ukwenzakalani kodwa kwenzeka ngayithuka nje sengithola umntwana wakhe. Oh yes. Cha yena Nkosi yami wayengithanda nabakubo bengithanda. Kodwa nje mina ayi cha akazi. Kwakungekho yebo. Kwakungekho. Kangangokuthi ngathi noma ngihlukana naye. Ngazulazula ngifuna uthando, ngifuna umuntu ozongithanda ngeqiniso nami engizomthanda. Yes Kodwa uthanda ngizange ngilithole. Kunalokho ngathola umntwana wesibili. Lowo mfana. Ngahlupheka ke ngikhulele lo mntwana. Eish. uNkulunkulu ngiyakholwa ukuthi kwakuyisijeziso sami angijezisa ngaso efuna ukungilanda ezonweni ngoba ungithandile ungikhethile. Oh yes. Yebo. Ahlupheka nalomntwana ngingenangisho into engizoyidla angisebenzi ngiyahalela something mangabe phela ukhulelwe ungumuntu wesifazane kuba nezinto oyithandiswayo engathi ungathi mawuyihalela into uyithole mina ngiyitholi ngiyajeza ngenxa yezono zami kwaze kwathi senginenyanga ezu8 ngahamba ngaya kubaba wakhe. Oh yes. Ngina 8 months pregnant. Wayazi or wayazi ngamtshela nje isuka nje ngathi hayibo kade ngigula ngaye ekliniki ngafike bangicheck ekliniki ngathola ukuthi ngizithwele. Yebo. So kwaqhubeka ke emva kwalokho waya kuyena ke enganginikezi ke ngisho imali ngenhlanhla ke vele ngangihlala kubo kababa wami eFryhead. Oh yes. Ekhaya kwakhuma lokuse Fryhead. So ngangihlala nje emzini kababa ngidla lokho abakudlayo. Okumnandi ngangakuthola ngoba imali yokuthenga anginayo. Naye lo ngikulelisile akanginikezi imali kodwa uyasebenza. And usebenza kahle. Bakithi. Usebenza sasole. Oh wayisebenza kahle impela. Ngiyangizwe kuthiwa lapho nje umuntu osebenza lapho usebenza kahle. Yeah. So emva kwalokho ke ngasuka ke Fryhead sengino 8 months. Nginalo 3 years girl wami. Lo firstborn. Bawusasho ukuthi waya kuye una 8 months bewuyothini kuyena? Bengiyohlala naye ngenzela ukuthi ngitetele la ehlala khona. Oh, okay. Ngisondelela ukuthi ngoba vele akangifakeli imali. Ngono ke ngibese emehlweni akhe ukuze makufika isikhathi sokuthi ngidelive ngikhona ngiphambi kwakhe abone imizamo angayenza. Oh yes. Unane moto lo muntu. I-Audi A4 entsha ncike. Unakho konke mas. Hey. Yabona ukuhamba uyiphosa abazalwane. Kodwa ke kungenza ukuthi indlela yami. Bekumele idlule la. Yebo. Hayi kuqhubeke ke mangifike cha ngifike ngihlalene ke naye ke. Cha kube kuhleke indlala la endlini bazalwane. Uhleli naye. Ngihlezi naye evuke emsebenzini.
unezinye izancinza ke vele nami angishadile naye Eish. angingedwa futhi kuye Yo. akusimina futhi ozothola umntwana wakhe akena umntwana wakhe wokuqala Bakithi. owesihlanu Hey kubi. different mothers Hey. ya abese ke hayi ngisokole kuze kufika inyanga ka9 ngikhumbula kahle ukuthi kwakuyinyanga yabantu abasha uJune kuyi16 June abantu abasha bayabhiyoza emgwaqeni bajabule ngangisempumalanga wayihlala eBethal emzini on township okay angibazi omakhelwane bala uhlala emqashweni akukho nokuthi ngiyocela kamakhelwane ukudla noma ngiyoboleka imali angibazi abantu bala ngiyakhumbula ukuthi ngalelo langa nge16 June yes ngekhathi zakusihlwa nje cishe ngabo 7 or 8 kanjalo alokhuze eze kimi ekamereni afika valelisa ethi hayi ngisahamba kanti ngizwile ifoni ringa ngase ngiyazi nethoni yakhona makufona enye intombi makufona omunye ikunenye ithoni makufona omunye kunenye ithoni namagama ethi arejistwe ngokungafani la khona usweetheart khona usweet love bakithi hey umuntu obusy lo hayi ubusy hayi kudluleke lapho alokhuze bese ngithi mina uhambe kahle every time wayethi ehambile ngekho ngiyokhala kube manzi umcamelo uze wome zoma inyembezi khale ngize ngiyithulise khalela umfana khalela uthando kahle kahle ngaphela ngangithi ngifuna uthando ngangizulazula kangaka nje ngangifuna uthando bakithi kodwa ngangalithola ngangingazi ukuthi uthando lutholakala kuKristu Jesu so bese ke mase ngivala mangithi mina uhambe kahle athi uyangibhuqa ngithi cha angikubhuqe ngithi uhambe kahle ahleke aphumele edining acela umzala wakhe owayifikile nje nayo ezofuna amatoho wesilisa athi ngiphelezele emzala khona uzobuya nemoto amdrive kumzala wakhe amhambise ayibuyisa imoto azoyipaka futhi isithi empty tank iphume vele ithi empty shothi usisi ufakile lo petrol omncane ukuthi ikwazi ubuye izopaka futhi endlini ngakhala kanti uNkulunkulu uzoletha umhelo ngalelo langa June 16 wanede waphuma nje wahamba thatha impahla zami odropini yakhe ngaqisha isikhwameni ngapakisha nganquma enhlizweni yami ngathi Nkosi ngiyahamba ngiyeqa yebo cabanga baba anginayo ngisho imali yokusuka la elokishini ngiye edrobheni laseBethal yo ngoba noma ngabe unayo bowudinga ukuthenga something ongayidla cabanga itaxi yakho nayo u3.50 kuseduze nje ngendlela emangalisayo 3.50 kuyahambeka kahlahle nangenyawo kwakuhambeka kodwa manje ngenxa yesimo 2005 ngalonyaka loyo yes bakithi cheap mina lo 3.50 anginawo ifoni anginayo nganqamla starter pack ngicasukile abasekhaya bazi ukuthi ngikuphi eFriday bayazi ukuthi ngiye kubaba wesisu ngaphela wayese ubaba wesisu ngangayizali ingane yakhe kodwa ugogo wami ngangiphume nje ngihamba ngithi hayi gogo ngeFriday ekhaya kanti ngiyazi ukuthi ngihamba indlela zami so ke ngahelelwa ke ngabo 10 ebusuku yes hayi mangithi ngiyacheck hayi ngiyayibona neindlela yebo ukuthi ayisekuyikho kuthe kusuka lapho ke ngavele ngaqala phansi ke manje ngathi hawo
and ngase nginqumile ukuthi noma ngahayikwa ngathola ilift yebhunu elinenhliziyo because eMpumalanga vele indawo yamabhunu noma ngahayikwa ibhunu elinenhliziyo embi ngenza kona linginqume malinginquma mina ngikhathele impilo yonke into engithi ngiyayizama ayilungi senginqume kanjalo kanti uJesu ufuna labo vele asebekhathele bakithi yes uthi nina nonke senikhathele lethani imithwalo yenu ngiyakunithwalela yes wavele wangivimba ngokuthi alethe umhelo ngoba ngase ngithe ngisho ingane esesweni ngisho ngafa ngangizophatha isikhwama ngapha seyimpahla ngidonsa u3 years wami ngapha isisu bakithi mase kufika umhelo ngaqala phansi ngathatha impahla ngayibuyisele ewardrobe ngafaka ke manje ingubo nezimpahla izinto engizoshintsha ngazo esibhedlela mangifika esibhedlela ngibekezela ubusuku bonke baba nalomhelo yes from 10 ebusuku bakithi ngibekezela ubusuku bonke kwathi ngo4 ekseni ngeza la edining ngazovusa mzala ngisacela ungiphi imali yokugibela ngiye esibhedlela ngoba eclinic babesitshelile nje ukuthi mawusubona ukuthi usufike lokuthi uzoteta yes hamba esibhedlela ungalokho ufonelana nama ambulance uhamba nje kuseyikahle uhamba esibhedlela hayi umzala ngenhlanhla wayenawo ke la umakhoyini ke wayewathathe nje komunye ubhuti wayemklinela wamholela ngalawo ma2 rand wangipha ke angisanoma wanginikeza u6 rand ngagibela ke ngo3 rand 50 ke kwasala u2 rand 50 wayesethi hayibo aweqi nje hayi gazi ngeke ungangishina lengane yakho eshelo ntombazanyeni wamona 3 years ngithi mina ngiyesibhedlela nasi isikhwama buka ngiphethe nje into zokushintsha nezokugeza ethe ngicela senze kanje shiya wona lesi sikhwama sakho mawusutetile ngicela ungifonele ungifonele ngizoza ke mina ngiphathele lesi sikhwama sakho uzasho impela awubaleki ngoba naye ukuhlukumezeka kwami wayekubona and kwakumphatha kabi ukuthi lento eyenziwa ugaza ayikho right kuukuthi phela naye ngeke enze lutho kuthe kusuka lapho ke cha ngenza kanjalo ngashiya isikhwama ngahamba ngayisibhedlela ngagibela itaxi etaxini ngabuza isibhedlela ukuthi sikuphi bangitshela ukuthi hayi yehla la ngadilika ngawokha nje kahle wawuthi umhelo mawuqinisa ngime kancane mawuthi ukuthula ngiqhubeke ngokhe ngaze ngayongena esibhedlela mangifika esibhedlela ngingene ngibuza iOPD bangilayele ngibuza imaternity bangilayele ngihambe ngishone khona ngathi nje mangifika ngihlala emabhentshini kwakunomama nje okorobhayo kwavele kwaqhuma amanzi hayi qhuma amanzi atatazele lo mama uklinayo lapha ethi nawe ukhombisa ukuthi uyagula ethi mina kumele ngenze njani ngizokhalela bani ngoba yimi ngifake kulolu tako atatazele ke lo mama uklinayo ehambeke ngibizele amanesi ke ezamanesi ke hayi afike alokhuze ke angithathe ke angenise egumbini angicheke mali ngicheke inesi lithola ukuthi umntwana akaphendukile ubheke phezulu ku9 months 9 months engiseqhume ngisha amanzi yabona umusa uNkulunkulu angikhombisa wona lapha ngangiyofela endaweni engingayazi la ngaziwa umuntu khona kube yilo baba wengane osenkingeni bakithi so emva kwalokho ke wathi unesi hayi awuthi ukulala kancane umntwana usazophenduka
ngithi mina nesubehlalelene ngaphenduki u9 months wonke. Hawu Yabuya ingqondo ukuthi yibopho engizenzele mina zona. Iqalekiso engiqalekise ngazo. Ngathi noma ngaliftwa yibhune nenhliziyo embi lingibulale kufe nomntwana osesiswini. Ngaqala lapho ngisembedeni, ngaxolisa ngathandaza, ngaxolisa kuNkulunkulu. Yes. Enomusa uNkulunkulu wethu uKristu Jesu. Hey bakithi. Ngathi ngezwe ngathi hayi nanga umntwana usayeza. Bathi ukwaze lapho ukuzala cause angithi ngimncanyana vele emzimbeni. So babengazi nokuthi nginayo umntwana oqala. Ngangakhombisi nje nabe ngibukakala ngathi ngina 20 years ngithola lo wokuqala. Esibhedlela babethi ngina 16. Ya ubuye kumncane nje. So ayike bangiphuthumisele eBhawodi ngempela mabe ngicheck how nanga umntwana useseduze. Bangiphuthumisele eBhawodi. Weza ngazi inyawo umntwana. Aka ngaba nenkinga nencane. Isimangaliso. Angangopha. Angangagula. Bakithi. Angangaba nankinga ngaphuma same day esibhedlela. Wow. Kwathiwa nje wena unankinga? Uright nomntwana wakho uyaphila uright. Uyasishaya nje futhi isikali. Bakithi. Uright. Kwathiwa nje ngo3 awushaya u3 wena uphuma ngalamagate esibhedlela ubuyele endlini. Ngithi ngenhliziyo kazi ngibuyela kuphi? Nakho. Ngoba phela ngihambe ngekho kwababa wakhona. Usahamba indawo zakhe. Ephumile wayentombini ubezovukela entombini avuka emsebenzini. Hey. Hayi mase ngiqedeke lapho ngihambe ngiyobhava bese bangilethela umntanami embedeni ngilaleke nomntanami. Abese ke ngalo 250 osele. Ngilokhuze ubole kwenye intombazane ifuna ukufonela abakubo. Ukuthi beze bazoyilala. Kwaze kwanzima. Ngithi mina sisi mina nginana 250. Kunama public phone lawa awaka Telkom ngaphakathi esibhedlela lawa ufaka amacoin kuone. Ithi intombazana hayi mangabe sebefikile abasekhaya ngizokubuyisela mama. Okay. Ithi mina okay. Ngimnikeze Samaria olungileyo. Ngimnikeze u2 ngisale ne50 cent. Ish Yabe intombazane yofona bafika bakubo bezomlanda angisanakiwe mina. Ish nayo sekhohliwe. Futhi ngiyacabanga ukuthi wakhohlwa. Yo. Baphuma bahamba. Ngiyasaba ke mina ukucela into yami. Ukuthi hayibo. Kade ubolekile ngiyasaba ukukhumbuza. Yo. Abese ke kungena omunye nje umama ke naye eyilandelo wakubo. Bese ngithi mama ngisacela nje ungishayisa please call me ngefone yakho. Cela nje ukwenza please call. Ngenzela lo mzala. Angiboleke a check athi hayi ikhona i1 Okay. Ungamfonela nje usho lokho okushoyo. Yes. Hawu ngibonga hawu mama ngiyabonga. Ngifone mzala sengitetile ngiboleka ifoni yomuntu la mzala sengitetile ngicela ungilethele isikhwama sami. Hawu ababaze hawu ngempela ngithi yebo ngicela ungilethele isikhwama ngivala ifoni. Ngibonge kumama. Hawu ngambona umzala eseqhamuka uhamba ngayimoto ukuthi upetrol uthathephi angazi. Sezamile umzala wabhaquza upetrol wafika hayi mayifika ajabuleke umuntu ophaphayo ke. Okay. Jabuleke hawu mayibona nomntwana hawu umfana hey ajabule. Thayi sengiyafonela ugazi siyothatha impahla ejethi. Ngithi ngalomzuzu angilambile. Ukudla kwasesibhedlela uyakwazi ke baba mawukuthi uyakwazi kuncane. Ngiyangibone Mawuqeda ukubeletha kuthi hweswini kusho umoya engathi ungadla ngempela udla ubuyisa amandla. Kodwa mina ngangenamali yokuthenga. Ayike afika umzala ke ahambe kasho ukuthi hayi basawuthatha impahla ke. Abuye sebuya naye. Umzala wakhe.
Hayibo usejabula umuntu manje ayisekho leya ngxabano ahambe esixabene ngayizolo ngithi he ngoba abantu besilisa abangena Jesu. Ngisho nje nami ngingana Jesu ngoba ngakusenkinge nje lokungalaleli. Yebo. Nokungalalela abazali. Kubalekile bafowethu ukuthi sibalalela abazali. Kakhulu. Yazi ukuthi ingane yakho mfowethu mangabe ingakulaleli. Ubhlungu mina engiyangibe nabo. Ngivele ngibe nomhelo wokuthi lo muntu ngiyamzala. Ukubuyazi ukuthi njoba ngimkhuza kulento ayenzayo ingoba ngine experience yayo. Yes, ebhlungu futhi ayemnandi. Ayike emva kwalokho ngahlala iviki. Ngibelethile. Wayihola nge25. Ohola nge25 wangithatha ngemoto wangihambisa ekhaya eFriday. Vele nami ngamcela ngathi ngicela ungiphindisele ekhaya. Ngoba ngase ngibonile vele ukuthi kahle kahle ngiyafostelela nje akangithandi lo muntu. Yimi engimthanda but yena akangithandi. Yeah. So ngahamba kanjalo ke ingane ineviki elilodwa izelo. Yo, cabanga. Wayithengela ke lawo manabukeni endwangu ngosasashiza amanabukeni endwangu. Amaphempers ayekhona kodwa azanga umntana mamthengela amaphempers. Ngana mina yaphuma ngenabukeni lendwangu esibhedlela. Bakithi. Cabanga umntwana obamncane kanjani mawuqeda umthole enabukeni nelinkhoko. Nkosi Jesu. Fanele uyowasha. Kunabantu ngiyakholwa kunabantu abazobukela lapha basizakale. Yebo impela kakhulu. Bakhuzeke eindleleni zabezimbi. Omunye bethu uzoyiqala nje. Yebo. Kutheke mangifika eFriday ke osadlula ePiet Retief. Ngamcela ukuthi athayisele impahla zokugqoka. Zomntwana. Yes. Ngoba ngiyazi vele nami ukuthi kahle kahle nje uyongilahla. Uyangisusa nje manje eduze kwakhe vele. Uthi thank you. Ukuthi nje awuhambe hamba ngiyabonga usungizalela umntwana hamba ke. Wathatha ke lezo mpahla wathayisela lezo mpahla nyana ke zafika eFriday ke wangishiya no 100 rand. Bakithi. 100 rand kulo 100 rand kumele ngithenge ibhakede lokwasha amanabukeni. Ngaleso sikhathi 100 rand ubusumncane vele. Kumele ngithenge indisho yokugeza ingane. 100 rand. Awu ngeke. Kumele ngithenge insipho yokwasha amanabukeni. Yeah. Mangifika la ekhaya eFriday, ubaba wayengidonse ngendlebe. Wathi mhla walamanisa uAmahle. Mhla walamanisa lo mntwana. Ngiyokuzonda ngane yami. Uke nje walamanisa lengane ungashadile ngizokuzonda. Thenge impela mase ngifika nalo mntwana. Kwakunebhili yamanzi kule ya site ubaba wayesanda kuyithenga baba esanda ngena kuyona so bangene nesikweletu samanzi. Futhi nakhona nje kwangesimali ethena babeyikhokha inyanga nenyanga kwaku 100 something. Mina ngizothatha lo 100 something. Wavele wathi ubaba kule nyanga mayiphela wena uzokhokhela amanzi. Yo ngaqonda ukuba hayi ubaba indlela angixosha ngayo. Ukuthi kahle kahle kwakhona la ngibelong ekhabo mama. Hayi sayibhunga nodade bethu abazalo baba omdala. Ubaba esahambile emsebenzini sasala sayibhunga hayi. Ngathi bo dade wethu ngicela ukuhamba mina ngidlulele enkandla. Ekhabo mama ke manje. So ngasuka eFriday umntwana lo omncane ena 3 weeks. Ezelwe. Ngahamba ke uNkulunkulu nje wangihlelela ngathola lo grant yomntwana lo akakabi na certificate. Lo yes Ngiholela lo oyi1. Ngaleso sikhathi imali yakho I think ayingafiki ngisho ku200 rand imali egrant. So ngathi mangihola ke ngabamba itaxi yenkandla ke. Ngafike ngayithoba kugogo ngaxolisa. Ngaxolisa ngoba ukuxolisa kubalulekile.
Yes. ngaba njengendodana yolahleko eyathi sisaphaze konke yabuya yazoxolisa Oh. ngokuthi ugogo wami wayengikhonzileke Nkosi yami enenhliziyo enhle nje ebathanda abantu engithanda nami futhi Yebo. wabonga nje ukuthi ngibuye ngisaphila Yes. wangamukela impilo yaqhubeka Oh yeah. kushuthi ukuphenduka ukurepenta kwami uyaqaphela ukuthi ngirepente ngiselebhawodi Yes, uxolisa. yebo ngixolisa kuNkulunkulu Yes. kwabiza ukuthi ke sekumele ke phela manje uJesu ngimukele phambi kwabantu ngimvume phambi kwabantu Oh yes. ukuze bazi abantu ukuthi sengirepentile Okay. ya so ngalokhuza ngabolekwa omunye usisi wangiboleka ikhasethi lemvuselelo kwaku umvangeli engingamazi kuze kube namhlanje angimazi face to face Oh. ngamlalela nje kuyikhasethi eshumayela wayimisa imvuselelo endaweni yasenkandla Okay. mayeshumayela Igama lakhe lasa. ngazi sibongo yebo. Uba sibongo. ubuthelezi Oh. angimazi ubuthelezi engingamazi Oh yes. waye ethunywe inkosi nje yokwenza imvuselelo enkandla edrobheni Oh yes. so kushuthi ke uwenza namakhasethi ke waye recorder ke waphuma namakhasethi ke intshumayelo zakhe Oh yes. yebo so lo ntombazana omunye intombazane nje engangimjwayele wasendaweni wangiboleka ke lelo khasethi kodwa yena kuze kube namhlanje akasindisiwe lo sisi Oh. yeah Wakwazi ukulithola ikhasethi. wakwazi ukuthi futhi angiboleke walizwa nokuthi futhi ngathi liyaphila ngakuboleka nokuboleka. wayemthanda uNkulunkulu yasisi sasikhuleka nabo Yebo. sasikhuleka nabo lapha yakwasibiya ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ekhala ethandaza ekhala ethi uNkulunkulu sefikile uNkulunkulu kodwa kuvumi Awu hey cha eyashwa lo sisi yeah so ikhasethi leli ngalifaka kwi stereo uyasibona istereo lesesidlalwa ngama earphone ngiyasikhumbula istereo kwakunaleso stereo ke ekhaya faka leli cassette sekusebusuku ngilalele lentshumayelo usekhulile umntanami lo I think waye nabo 2 months or 3 months lapho yeah hey ngilalela shumayele lo baba zabize altar call kuvele kuba ngathi uyangibona athi mayibize altar call athi nawe wena olalele usekhaya oh yes ulapha embhedeni phakamisa isandla sakho ukhona lapho and usembhedeni vele and ngilele vele ngisembhedeni ngaleso sikhathi ugesi ngakithi ongakabibikho sasakhanyisa amakhandlela yebo sengilicemile ikhandlela ugogo ulele lapha embhedeni wakhe nami ngilele nomntana nami la komunye umbhede asiphakamisa ngomnyama yebo asiphakamisa isandla ngarepenta yes wangelapha futhi uNkulunkulu cause nami nje nganginokugula nje ngingasakuqondi wangelapha kuNkulunkulu oh yeah ngokuthi ngimvume uJesu emva kwalokho kwadingeka ukuthi ke manje ngimvume ke phambi kwabantu ke manje emini ke abantu nje begcwele ngase sengiphelelisa ke eZayoni ke ukumukela ke ukuthi abantu ke babone ukuthi ngiyamvuma uJesu phambi kwabantu kahle sengiyarepenta futhi abanye babazi ukuthi ngeke ngasindiswa ngiloku ngihamba ngiwa ngivuke ngiwa so ke ngaphenduka ke ngakhonza eZayoni eyisindisiwe okay yeah kodwa zisindiswe nje zawusebenzisa nomsamo kahle umfundisi wabo owaphenduka wamukela insindiso wayeseshumayela insindiso wangashiya eZayoni akangashiya eZayoni waqhubeka nokuba umfundisi wakhona kulelo bandla laseZayoni oh yes
until uNkulunkulu ke wanginikeza umbono ke engikhombisa ke engikhipha ukuthi angiphume kule bus engigibele akufanele ngibe kiyo kusho ukuthi waye engikhipha ebandleni engilo ukuthi angibelong kulelo bandla lelo inkinga futhi ngayibona ukuthi vela kufanele ngikhonze kuleli bandla cause kukubo walomntana momfana ngiyakuzwa ke futhi manje umbono ubona imbono like ivision ngibona ngiyaphupha ngisephusheni ngiphupha ngihamba nababazalwane bakilo leli bandla zona lezi Zayoni masigibele ebhasini sekuthiwa sikhipha amathikithi ethu elami ikhadi ithikithi lakhona liyikhadi like ikhadi nje lasebank like icoupon yes lokho kuthiwa ama smart card yes elami lihlephukile likrayekile awabanye right hawu ngithi mangilibuka sengiphakathi ebhasini ngithi mina we ngizolokhuza kanjani ngaleli thikithi lami lidabuki licrackile kuvele kuthiwa ngehle ngoba elami thikithi licrackile ngeke kushuthi likwazi ukuskena okay ngadelike ebhasini yes ngavuka nje uNkulunkulu ngathi mangithandaza nje wangenza ngawu understand umbono ngoba vele kwase kunezinto nje kwase kunezinkulumo evuka ngaphakathi la ebandleni yabona ezingidiscourageayo so uNkulunkulu kanti indlela futhi angiphephisa ngayo ngoba nganginakho lokho enhlizweni nami ukuthi lo bhuti ngimzalela umntwana womfana mhlambe uye nje oyongishada uyayibona lonto leyo kushuthi usengabuyela yebo right sengiphendukile kodwa kukhona lokhu usathane ngithi usathane ke mina ayebuye akutshale enhlizweni ukuthi ngoba lo baba walengane yakho yebo uzele izingane sezinhlanu but akashadile kungenze kuzothatha wena obumzala umntwana womfana ngoba unamantombazane awu3 abafana sebeba u2 ngalo wami bese ke ngikhulume ke nomfundisi ngithi hey baba ngibe nephupho elikanje kanje bese ngivele ngimtshele ngithi nangeinkulume so eseyifikile la ebandleni ziyawuthunaza umoya wami ziyangilimaza so baba ngicela nje ukuphuma nje kahle ayixabene ngicela ukushiya kuleli bandla ngezizathu lesi nalesi cha ke waphatheka kabuhlungu umfundisi kodwa wathi ke angeke mzalwane nguvimbe uma inkosi kuhola kanjalo ngenguvimbe ngaphuma kanjalo ke kulelo bandla laseZayoni ngazothola ke ibandla labasindisiwe ngicela ungalisho igama lebandla but ibandla labazalwane impela eliphethe ireality evangeli ngisho ukuqoka kwakhona ugqoka nje impela lokomzalwane ugqoka nje ugqokisa komzalwane njoba ngigqokile yes bakuthatha ezwini likaNkulunkulu so nje baphila izwi likaNkulunkulu kulelo bandla so uNkulunkulu ke wangihlanganisa ke nomfundisi ubengisa umfundisi ube umshumayeli but ewumfundisi webranch omunye ubaba so wayenokulanda omunye umzalwane esigodini sangakithi wayeseyangimema lo mzalwane wathi hayi yazi kunobaba uSibanibani oyaye asilande ngamaSunday mina noSibanibani uyasilanda nje siye enkonzweni fike sikhonze aphinda sibuyise uyanikela kahle yes so ke bese ngithi mina ayi vele mina sengivalelisile lapha eZayoni ngingakujabulela nami ukuthi ngokujoyine nami kuleli bandla leli so hayi besilanda ke sihamba ke siye enkonzweni aphinda sibuyise ke umfundisi webranch ke so kwaqhubeka sakhula
enkosini sakhula kwaze kwaphenduka nosisi wami Oh yes. nje kwabamnandi nogogo wami waze waphenduka wamvuma naye uJesu yabona nje le ndaba yensindiso banda nje manje abazalwane endaweni yabona yangena le ekhaya yebo kwabamnandi nje saqhubeka kahle kahle ngixoxa ngejeni yami la Yebo. Ngizokwethula nje ubufakazi ngohambo lami noNkulunkulu. Oh yes, nguzwa kahle. Yeah, and ekukholweni kwami senginabantwana laba bawu2. uNkulunkulu uye wangenza ngafaka yini ama club. Ukuthi nje akekho manje umuntu ozongiphica ngezwe. Yes. Ethi uzongiphambanisela. Ethi angibuyele ezweni ngenza izinto zezwe. Yes. Ngoba u1 no2 no3 sengidlulile kiwo. Yebo njalo. Sengine experience yempilo yasezweni. Njengamanje ngimisele ngokukhonza uNkulunkulu and ngenza isinqumo noNkulunkulu. Ngathi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungisindisile impilo yami sibheke kufeni. Ngiyanquma Nkosi. Ngenza isivumelwano nawe Nkosi Jesu. Ukuthi ngicela ungisebenzise ngibe yithuluzi lakho. Oh yeah. Ungithume everywhere la ufuna ukungithuma khona. Ungisebenzise la ufuna ukungisebenzisa khona. Oh yes. Ngathi Nkosi I avail myself. Oh yes. So ngamkhonza uNkulunkulu ngivuthe emoyeni kumnandi nakuleli bandla. uNkulunkulu ke ungiphile isipho ke sokudumisa ngokuhlabelela. Oh yes. Yeah. Ngiyahlabelela nje. Oh yeah. uNkulunkulu ungiphele nje leso sipho. Yebo. Nezinye ke kodwa egqame kakhulu ebengimkhonza ngayo kakhulu leyo yokuhlabelela yokudumisa. Oh yebo So kwabamnandi yaqhubeka indlela. Yes. Washona ugogo wami ngo2008. Okay. Ngirepente ngolokhuza umntanami lo umfana ka2005. So mina ngarepenta ngo2000 ngaphelelisa kahle. Ukuphenduka ngo2006 ena 1 year. Oh. Yes. Ngaphenduka nje complete ke manje. Ngaze ngalokhuza ngamlinda nobaba wakhe wafika eze kwi-off yakhe efika khona le khabo mama wakhe enkandla. Ngahamba ngayomvakashela. Ngafike ngamtshela. Ngathi ngenxa yokuthi wangikhuba ngo1 no2 ngambalela. Sengithatha isinqumo sokuthi ngizosindiswa. Oh yes. Wathi usho ukuthi usuzothanda uJesu. Ngathi yebo usho khona. Athi unamagqubu bo. Ngathi mina cha akusiwona amagqubu bengikubalela. Izinto owazenza kimi owangihlukumeza ngazo. So sengibona ukuthi angithathe nje isinqumo sokuthi nginikele kuJesu. Yes. Ngiphila impilo ethanda uJesu. Ethi hayi akunankinga vele mina ngeke ngishade nomuntu ongazi ukwakhonza amadlozi umuntu ongeza ukugaba utshwala. Okay. Yo noma laba buhlungu lelo gama enhlizweni yami ngoba ngangibuye ngibe nethenjanyana. Ukhuluma njalo khona kodwa ithemba likhonyana. Manje nanginaye futhi. Manje mayisephendula kanje ngathi shuthi Nkosi wena Nkosi uJesu ofuna kube kanje. Ngamukela ke. Ngahamba ke ngaphuma ke kumvakashelini ke. Hayi ke ngabe sengiphelelisa. Yes. Ngina sengiphuma ke nasebandleni nakubo ke leZayoni ke ngathola leli bandla ke. So saqhubeka ke nje kwamnandi ke indlela uNkulunkulu ebengimfuna ngayo. Bengimlangazelela namanje ngisamlangazelela day by day. Oh yes. Ngiyakulangazelela ukukhula. Yes. Kwelika moya. Yebo. So ekulangazeleleni kwami 2008 washona kugogo. Washona ngoNovember 2008.
kwathi ke ngoDisemba kwaba nemvuselelo ibandla leli esengikhonza kulona umfundisi lo webranch yes wamisa imvuselelo okay yimi engizobe ngihlabelelisa nabanye kule mvuselelo wamema ke omunye umama umfundisi wakhona kilo leli bandla cause ibandla elikhulele linama branches inqwaba oh okay eSouth Africa nje yonke hayi likhulu vele yebo. Abese ke idluleke imvuselelo ameme lo mama mayimema lo mama angithande lo mama umfundisi owayemenywe ezoshumayela la imvuselelweni oh yes uthanda ukuhlabelela naye yes okay ayisihlabeleleke sometimes hlabelela yini ijuwethi hlabeleleke sobabili ubekhonze kakhulu incandweni oh isikandi nami ngiyithanda incandweni yes yeah hayi ke kube mnandi idlula imvuselelo ugogo seshonile thina sisele lano sisiwami endlini zakwagogo nomalume unezindlu zakhe benomalumekazi nabantwana babo okay but igceke li1 igceke nje likhulu elide hlukene nje izindlu so ke thina ke besihlala ngapha ke sayidini la kagogo ke sasala ke ugogo seshonile ke nabantwana bethu ke mina nabantwana bayi2 sisiwami nomntwana oyi1 and then usisi wami ke ngonyaka olandela u2009 wathi mina sisi ngiyahamba ngibuyela kuMama eGoli ngiyofuna umsebenzi cause nginomntwana fanele nje ngiyosebenza ngisebenzele umntwana wami ngiyakuzwa so ke wahamba usisi wami ke kwathi ngo2010 bathatha kundodakazi wami ke lo uFirstborn wazofunda la eGoli ngasala nalo oyi1 ke wesibili nami nje kwaphela inyanga nje nami ngalandela ngawo 2010 ngeza khona eGoli lavalwa ikhala lika gogo ke lavalwa ke izindlu zaka gogo kodwa omalume ke bebeza ke bezovula ke ukuthi kushaya umoya yebo sahlala ke eGoli ke 2010 ngafike ngalithola leli bandla ibandla lami elikhona le inkandla engikhonza kulona ngafike ngalithola nala eGoli because ibandla vele all over South Africa khona kodwa ke kulo branch yakho eBetrams nyazi eBetrams kulelo bandla ke hayi sahlanganyela khona kwasho ukuthi yabona kuhlukene uma umzalwane nje generally nomzalwane obiziwe kunalento nje ukuthi mina kukhona uNkulunkulu la ngibizele khona man akangibizelanga nje ukuthi ngiphenduke nje bese ngihlala esontweni uyayibona lonto leyo ngiyakuze engathi ngavangela ngibatshela abantu ngalo Jesu ngibatshela ukuthi ngisukaphi yes so sathola omunye umzalwane wasihlanganisa nabazalwane base Faith Mission okay yes hayi siyadoja la kulele lethu lasenkandla ibandla la eGoli sadoja manje sajoina ngapha eFaith umama umfundisi wase Faith Mission wayengwase Maritzburg empendle lo mama umfundisi so wayehamba ngokuvangela yabo fika ke nangapha eGoli enehlobo lapha eJulius yes mayefikile ke kwakuba nemvuselelo ke yilapho ke inkosi kwaqala kulo mama lo wakuleli bandla lwayemisi wayezoshumayela emvuselelweni yes emvuselweni la isenkandla okay yeah lo ayekuthanda lo owangithanda nenza amajuwethi naye yebo wathi angihambe naye ngizomsiza uma enza imvuselelo yena wayebekwe kwimission esempumalanga eBelfast okay ngalonyaka loyo so
ngacela ke umama wami ukuthi mama ngisacela ukushiya abantwana nosisi engakahambi usisi eqala ka 2009 engakezi yena eGoli ngathi ngisacela ukuhamba nangu umama umfundisi uSibanibani uthi une tuck shop ngale emission eBelfast ngizothi ngimgadela ngapha i-tuck shop ngimranele ibhizinisi ngapha sibe senza nemvuselelo ngahamba ke mangifika eMpumalanga zahepheneka izinto kahle nje kafushane ngahetheka usufikile mase ngifika khona ngabona nje elinye iside